madoda namanje ngingayidrop le document. Hey, kulungile ngizobuya ngifonele madoda. Hey. Please ngilungise le nto please. Hey. Bafos, njani bafo? Hey, ngikhona sesona manje uqanisekile nje bafo ngiyakubona uqanisekile. Ilabantu namanje le tender bebengakayifaki. Ngiyakubona uqanisekile. Hey manje bafo ngithi angize phela ngizokukhumbuza ngale yabahle engangicele ngayo wathi uzongisiza ngayo. Impahla sindisa. Uyish impahla isindiswa ima wena ubusuhlanganisa into engakanani wena sindisa. Bona bafo ngizamile ukuhlanganisa nje yabo 20,000 Okay. kodwa ukuna sawanele manje ukhona 20,000 awusuzamile nje sindiswa. Fine bafo. No njengobhuti omdala ngoba angathi ukhona u40 ovelayo la. Ngicabanga ukukunikeza u40,000 siswami yabo. Ngikwazi ukuthi ngipeshe lapha. Ngisacela ungiphe imali bandla ngalahle incwadi sethu ngoba usizwa ke nje manje sikhuluma ngendaba zemali wena sizafika la uzofuna imali awukahle kancane sethu awukahle kancane sethu ngeke sethu awukahle kancane please ngoba nje uzwe le mali ke nje manje wena beke wezwe le mali nje uvela ufuna into awukahle kancane sethu awukahle ngokuzwa nje sesikhuluma imali uzofuna into zakho la uyahlupha sethu wezwe le mali nje hayi suka imali ngokuzimali nje lengane yakho